afunda okungaphezulu ngoNdunankulu wengangikwazi ngoba ubaba wayethi babetha abantwana benkosi mhla iNgonyama ibekwa umntwana waphinda angena bamfuni nakumbona bathi amabhube esaphumile ezulu kushabaza ababe ethi kubaba kwathi iNgonyama yasekufanele iphume iye esibayeni abangabikho waqala ihubo uthi kodwa yangena nje imbabaza nento ngizithuleleka ngiqala umuntu eyaya uthi balivuma balivuma bona waphuma neNgonyama wayingenisa esibayeni kusekhona kwakhetha isizophuma ke iye elokhumeni lapha yana yayizobekelwa khona ngizama ke ukuthi nakimi lokho phela ngangisemncane kodwa kuye kwaqhama kakhulu mase ngibona umsebenzi kaNdunankulu awu indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze engathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama ichithekile ichithwa ingqole endala yakithi omalandela Inobo Heritage TV zibuya inhlazana. Nabehlango simaqapha simanxeba sagudla ivuna ngiyalibingelela nabamdlokombana vume ngindaba vukudla amadoda. Ingenobo Heritage TV uhlelo zibuya inhlazane siyanibingelela ngihamba neNyusi Mdleje okuyona ke esazi kakhulu usomlando nodaba oluthinta amasiko ethu njengesizwe samaZulu sinikeza imvelaphi yokuthi isizwe samaZulu sidabukaphi nayo yonke enye into njengemkhosi eyenzekayo kakhulu izinto ezenzeka eNdlunkulu. Njengoba namhlanje nje sizobheka udaba oluthinta ngqo ukungena esibayeni okuwumkhosi omkhulu kithi kwaZulu njengoba sazi ukuthi la ilanga lasishonela emini kanti kuthe emva kwesikhashana laphuma ilanga iNgonyama yavuka yama ngenyawo. Wena kamsishwana ubingelela ababukeli bese singena ke ohlelweni noma udabeni namhlanje. Angiphinde ngithokoze Mageba lelo thuba umntwana anginikeza lona ukuba ngibingelele nami kubabukeli nakubalaleli emhlabeni wonke ngoba esikuxoxayo nomhlophe uyakulangazelela noma ke umuphi noma isiphi isizwe uyakulangazelela ezweni zonke zase-Afrika. Cabanga ukuthi lapha sikhuluma ngeNgonyama vele ebeyaziwa umhlaba wonke ezalala iNgonyama ekhona ngakho nje ingakho nje nalena ekhona kungekho ukuthi iyaphumputha ihamba nje emgwaqeni emkhulu eyavulwa yiso isilo lesikhothelo. Sindazo mhlambe ke Msindazo masingena nje ngqo sibuka ukuthi ke nanti izwe lakwaZulu line sasasa elingaka noma isizwe sonke lesakwaZulu sinegidigidi elisabekayo lokuthi nembala liphumile ilanga nansi inkosi iyangena esibayeni indlela mithi yamakhosi mhlambe njengawe njengeNyusi yesilo yayisekhaleni lenhlelo ezazenzeka neNdunankulu osedlulile emhlabeni umntwana waphinda angene inhlelo kusaqalwa nje njoba ngokwethu thina esikhule ngesigaba samanje kwakuwumkhosi ongazubekho siwubone wawuqala ukuba siwubone ngalesi sikhathi mhlambe akusihleze Msindazo kulolu daba. Angithokoze Mageba ngolunye lo daba olubaluleke kakhulu njengoba umntwana eseshilo umkhosi wokungena kweNgonyama esibayeni iwona omkhulu ukudlula konke okunye. Sindazo okubalulekileke ikuthi ungena nje esibayeni unguye yini ofanele kungena. Igama ke lelo la kamsishwana ukuthi unguye yini ofanele kungena. Sindazo Noma ke mhlawumbe uqabanga amafutha ebhubesi nje
Nguye yini okufanele ukuqabangayo, Sindazi. ngoba lokhu akusikhona okuyintando yakho, kodwa kuba intando yeyigidigidi zamabutho akwaZulu, amakhosi ngokuhlukana kwawo. Nazi inyandezulu zonke yizo kusuke kufanele zivume. Kuba nempawu ey'ningi ey'suke zisho ukuthi impela bavumile. Unguye ofanele. Unguye ofanele. Kuningi esakubona ngalelo langa kwenzeka okwakusitshela ukuthi impela nguye ofanele. Lolu suku-ke mbukeli lwaba yinto enkulu, futhi-ke ngokucabanga kwami babe ngaphezulu kwababe wakhetha ngo-1971 kungena iSilo esibayeni. Sindazi. Bekungokokuqala ukubona ngisho amakhosi ase-Afrika ey'ndaweni ey'ningi bezobhuka lelo siko okuyilona eliwujikelele, okwangathi noma ngabe akusekho okwenzekile, kodwa nje ukungena kweNgonyama esibayeni kwase kusho okuphelele. Yangena-ke ivunule ezimnyama. Ngisho idla-ke eyayilibhingile lalimnyama, okungamashoba ey'nyathi. Yangena igqoke amashoba ey'nyathi, ekhanda ihlanganise iy'nyoni kodwa eziholwa yisakabuli, idlokolo nalo elimnyama elithe bhuqe. Okwakusho-ke ukuthi la asengene khona usezoshintsha, njengoba-ke yangena injalo esibayeni. Kwathi-ke mase kuyiwa laphaya ethendeni, lapho kwase isizobeka khona nenkulumo sekuphelele bonke abantu. Yaphuma-ke isimbethe zonke ezobukhosi bakwaZulu, isihlobe, isinhle, isiwakhumulile amashoba ey'nyathi, isilukhumulile nedlokolo. Isiphelele lelo-ke manje elaselisho ukuthi isihlobele impela ukuthi isiphume baye bathi-ke kwangena umntwana esibayeni kwaphuma sekuphuma iNgonyama. Yaphuma-ke isilufakile uphaphe lukaNodumehlezi kaMenze, umbumbi nomakhi walesi sizwe sakwaZulu, asakha iminyaka eyi12, kodwa wakha lesi sizwe singaka. Lawo mandla sawabona eNgonyameni lena ekhona ukuthi cha, impela iLembe nawonke amakhosi ayemukelile njengeNgonyama. Sindazi. Nalapho isibeka amazwi esizweni ezwakala ukuthi abekwa umnikazi wesizwe. Lapha kwakhangela kwaphoqela ukuthi kube ney'ndawo ezivulwayo ngoba kwangasangeneki, kungasaphumeki, kungangeni imoto. Ngisho wena muntu ukuphuma kwangesiyona into elula. Amabutho lapha nesibayeni angena kwaze kwayoshaya u-4 esangena. Kangangokuthi nje mina angiphumanga nayo, ngaze ngafika isizoqala ukukhuluma laphayana phezulu ethendeni, ngoba manje kwakukhona abangena, ubone ukuthi bangena bafuna nokuthi baze bayofika enhlambelweni. Ngenza lowo msebenzi ukubavimba, abanye makuthiwa abakhuleke, umuntu aqala athi bayede, ukuthi no, wakhulekwa kanjalo. Baze baqonde onke Bakhuleke ngendlela efanele. ukuthi nje wena wendlovu bayede. Ma futhi uzothi bayede wena, noma usuthe wena wendlovu usho mhlambe kuze kube kubili usuthi bayede, akusekho okwalapha ekhaya. Lapha ekhaya nje kubili wena wendlovu ubayede owesithathu. Ngase ngakhuphuka-ke ngoba sekungena elokugcina ibutho-ke ngaya laphayana. Ngafika-ke laphayana ngayibona ukuthi namhlanje sekuyimpela isiyiyo nje, futhi wawusungathi kwayona Siyembethwe ngamakhosi. uvuke yona yayiyo ngalelo langa.
ngicabanga nje ukuthi impela nowayengekho laphayana waphuthelwa, owayekhona lapha noma-ke ayesithekile engafoni, kodwa kwakungcono ngoba wayekhona ngaphakathi. Umoya esabuya nawo laphana kwakuwumoya wamandla esizwe sonke sakwaZulu ne-Afrika yonke laphayana kwakhangela amankengane. Kwenzeka into enhle. Angikaze Msindazwe ngibone amabutho ngendlela engangiwabona ngakhona ngaleliya langa. Ngikhumbula kahle ukuthi kwaze kwakhona isimo la sekubuka khona ezokuphepha, ibutho seligcwele esibayeni esasingakanani. Sabonakala sesigcwele siminyana. Ngomunye nje okwazi kwathiwa akavimbe manje amabutho engabe esangena noma angene ngokuqhelelana ngoba sekugcwele esibayeni. Onke athi nje ngabe bengiyaphi pho uma ngangenanga esibayeni. Mhlambe Msindazwe umuntu nje oyibutho kumuntu okhonzile eNdlunkulu ukuthi athi nje nami ngalelo langa ngakwazi ukunyathela ngangena esibayeni njengebutho, kusho ukuthini kuyena uma esebuyele ekhaya? Umntwana useyibeke kahle leyo ukuthi kwaze kwathiwa kuyophuma abanye ukuze bangene baphelele. Phela wawungabe ma uyinsizwa uphuma uhlomile kwenu uthi ingonyama iyongena esibayeni bese ugcina wena ungangeni esibayeni. Lokho kwakungasho ukuthi ulahlekelwe ngumsoco ngoba ukungena esigodlweni kumi nakho kuney'busiso zakho ey'nkulu. Kodwa uma uzongena ngenhlonipho, uzophume ngenhlonipho. Ukuthi ungenele esigodlweni wafike wenza kabi, uyothola amabhadi. Thatha nje isiqalekiso. Usungenile-ke egcekeni, waphinde wayongena esibayeni. Yinto enkulu kulowo nalowo okwenzeka lokho. Njengoba umntwana esho ethi laphana esibaya sagcwala, ngaze ngezwa ubuhlungu lapha indlunkulu yengonyama eyayikhona ingasenayo ngisho indawo. Abantu belokhu befuqeleke khona laphana impela ngoba bonke bafuna ukubona ingonyama. Kwabanzima kodwa kuyibunzima obuhle obusho abantu ukuzinikela entweni yabo ebaluleke kangako. Phela asinaso esinye isikhundla thina kwaZulu esingaphezu kwesengonyama. Asikho. Asikho. Futhi nje thina sithi emhlabeni wonke asimazi ongaphezu kwengonyama. Yithi thina Zulu. Ingonyama umnikazi wakho konke. Engithi cha ndaba lolo lusuku impela uyalwazi mawazi ukuthi kwagcwala isibaya kwakhangela. Hhayi isibayanyana, isibaya. Sagcwala yangababikho indawo yokungena, kwagcwala ngaphandle egcekeni, kwagcwala igceke lonke. Angifisi wena kaMsushwane ungabaluli iqhaza nobumqoka okuba khona bomntwana waphinda angene kulesi sikhathi. Ngikhumbula ingonyama izongena ngakusasa esibayeni, kufundelwa njengoba kusuke kuzongena umthimba ekhaya, ehlezi umabhanga walingana nabafokazana, ehlezi ebusuku kunomoyana ohlabayo, ebeka isitulo sakhe la kwakhangela phambi komnyango wengonyama, efunde eqwaqwada nokuhutshwa kwamahubo. Mhlambe ukuba khona komntwana waphinda angene kulesiya sigaba kwasibekaphi thina njengesizwe uma ngabe inkosi isingena esibayeni? Loya msebenzi wasifundisa kumuntu ofundayo nolalelayo. Wasifundisa lukhulu umsebenzi kaNdunankulu esizweni samaZulu. UNdunankulu osuke eqokweni. Lokhuya kusebenza komntwana laphana wayengasasebenzeli kodwa wayesebenza umsebenzi vele okufanele awusebenze ngoba ingonyama nguNdunankulu. Bese kuba ngabantwana baseNdlunkulu neNdlunkulu namakhosi bonke kodwa abedluli uNdunankulu baye esilweni ngoba yonke into idlula nguNdunankulu ngoba abakwazi abenkosi nesizwe ukuphambana kaNdunankulu. Betheve ukuthi esilweni kuyofike kube kabi
ilona floho lokuwelela esihlalweni uNdunankulu. Mm. Ngakho-ke umsebenzi awenza kulezwe bonke nje kusukela kuGodeni Ngonyama kuze kuzokhothama Ndlovukazi. iNdlovukazi, ngoba nakhona safika la iNdlovukazi elokhu elindile, elindele ukuthi emukele iNdlovukazi. Ngoba kwakumphoqa ukuthi akwenze lokho njengoNdunankulu ukwemukela iNdlovukazi. Ngakho-ke kulolu suku nami ngafunda okungaphezulu Mm. ngoNdunankulu kwengangikwazi ngoba ubaba wayethi babethi abantwana benkosi mhla iNgonyama ibekwa umntwana waphinde angene abamfuni nakumbona. Mm. Bathi amabhube esaphumile ezulu kushabaza ababe. Mm. Ethi kubaba kwathi iNgonyama yasekufanele iphume iye esibayeni, abangabikho waqala ihubo. Uthi kodwa yangena nje imbabazane yade ngizithuleleka ngiqala umuntu eyaya. Uthi Yasho kube likhulu. balivuma bona, waphuma neNgonyama wayingenisa esibayeni kusekhona kwakhetha isizophuma-ke iye elokungeni laphayana eyayizobekelwa khona. Ngizama-ke ukuthi nakimi lokho phela ngangisemncane, kodwa kuye kwagqama kakhulu mase ngibona umsebenzi kaNdunankulu. Awu, kanti ngumsebenzi onzima kangaka. Akufanele ulibale ukukhala, ngoba wayelibele ukukhala kwawungeke wenzeke lo msebenzi. Kwakufanele aqondise konke ngakunye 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 ngakunye. Kuzo lezo nyembezi Kuzo lezo. lezo nyembezi aze ayokuphelelisa akugcine, ngoba ayekubeka kube buhlungu. Ayethi wayesazi ukuthi yena iNgonyama iyongcwaba yena. Wayengazi ukuthi nguye osengatshala iNgonyama. Uyabona, wayethi uma esho lokho ubone ngempela ukuthi kunzima kangakanani. Cha, wawenza umntwana waphinde angene umsebenzi wakhe. Oyothi kafundanga lutho umntwana waphinde angene ngalolo suku lokungena kwesilo esibayeni, uyobe usho ukuthi impela ngamehlo wayengabhekile, mhlawumbe wayedlele ubuthongo bamagana. Ngeke ngizwe ngendaba. Cha, Bukeni ngasekhaya asidlile abamagano, siyayisenga impela zibuye inhlazane njengoba ngishilo nje ngathi zisengwa ingwevu okamsushwane. Mhlambe Msindazwe, uma sibuka kukhona emveni kwalokho ngokwethu thina maZulu sithi inkosi-ke isikhona isibekiwe ngokusemthethweni ihlezi esihlalweni, kodwa kwase kuqhamuka uhlelo engicabanga ukuthi laluqhamuka lincike kakhulu uhulumeni lokuthi inkosi noma iNgonyama iye eMabhida iyokwemukela isitifiketi kumengameli. Abanye bakuphambanisa nokuthi yayiyogcotshwa, kanti inkosi yayisikhona ngoba ukungena kwayesibayeni kwasekuphelele. Mhlambe ngifisa uMsindazwe ake sichathanisele lezi zinhlaka zombili ukuthi ukungena esibayeni nobumqoka bakhona kanjalo nalo msebenzi owenziwa eMabhida, ngoba ngeke sithi umsebenzi owawumncane, kodwa ngifisa uMsindazwe akachaphazele isizwe ukuthi ikuphi okukhona okuyikhona okukhulu kunokunye nokuqondene nathi njengamaZulu. Msindazwe. Wena wendlovu nani nonke Zulu omnyama ondlela zimhlophe. Uhlelo lwaseMoses Mabhida kwakungolunye lwezinhlelo olusemqoka. Msindazwe. Ngoba njengoba ngithe ekuqaleni isitifiketi sobukhosi kwaZulu noma incwadi yobukhosi kwaZulu yinhlendla okuyinduku yobukhosi eyayisiyemukelile iNgonyama sekuphelele. Kodwa-ke ngokuthi-ke sisezweni elinohulumeni, ubukhosi bakwaZulu abuyimele ukuba kube iNgonyama, kube uNdunankulu kaZulu kuphela. Kukhona uNdunankulu ngokahulumeni wesifundazwe, kukhona ungqongqoshe obheke lowo mnyango wezokubusa nokubambisana nezendabuko, onendawo yakhe ngokwemigomo yakwahulumeni. Bese kuzoba khona umengameli wezwe, upresidenti. Lezi igaba zontathu zibalulekile esizweni ngoba
isizwe sakhele kuwo umthethosisekelo wezwe okhona. Sindazi. Okwakuphoqa-ke ukuthi lezi zigaba zontathu avume undunankulu wesifundazwe naye ukuthi cha impela ibekiwe iNgonyama, avume ungqongqoshe ophethe ezobukhosi, avume umengameli. Kwakuyilokho kuphela ukuthi-ke inikezwe le ncwadi eyigunyaza ngokukahulumeni, kodwa igunya eliphelele lelo eyalithatha esibayeni wakhangela amankenga. Kwaba nezinto-ke laphaya ey'balulekile ezaba semqoka-ke mina engayibuka. Sindazi. Ngabezwa abanye bekhala ngodokotela uMahoba owuyena ophethe i-Anglican Church eSouth Africa yonke. Sindazi. Ngokwazi kwabo, lokhu akwenza yilokhu okwemukelwa iNgonyama uDinizulu lapha esikhona waceza mhla yemukela ukuthi Onyama mase kunjena asibuyele uNkulunkulu owadala amakhosi kuyena ozakusiza. Yagcotshwa lapha ngokwase-Anglican Church iNgonyama uDinizulu. Ukuqhubeka-ke kwabaseNdlunkulu bekuleli bandla yingoba kuyilona bandla elema neNgonyama ey'meni Ezinzima kakhulu. ezazinzima, okwakusho ukuphela umbuso wobukhosi bakwaZulu. Ayithandazanga lapha, isiqiniswa nangokukaNkulunkulu. Bese-ke kuzoba isifungo eyasithathiswa yijaji kwafanele kube upresident wamajaji uJaji Zulu ongabangabikho kodwa ngokuphazanyiswa emsebenzi owabe sephela-ke uJaji Madondo ukuba kube uyena uMjabuliseni Isaac Madondo, kwaba uyena-ke owayesebenzisa isifungo ngoba kufanele ukuthi phela ikufungele ukuba kulesi sihlalo ngokwesizwe ngoba ngaphansi kwemithetho leyo kahulumeni. Umengameli wezwe-ke wagcwalisa-ke eseyinikeza isitifiketi sokuthi iyiNgonyama njengeNgonyama eyizalayo. Isitifiketi yasinikezwa u-MC Botha laphayana eyayigcotshwa khona egameni Ndlovulebatha, egameni likamengameli wezwe wangaleso sikhathi. Ngakho-ke kimi akukho okwakukusha laphaya, futhi akukho okwakungethusa lapha, wavele kwase kungokwaleso sigaba. Laphaya-ke kwabaluleka-ke futhi ubukhona njalo bawo amakhosi e-Afrika, kwaze kwakhona-ke neNgonyama uMswati wesithathu ongumalume wayo ngokwesintu, kodwa laphana wayeze ngakho kokubili ngokuba umalume nangokuba inhloko njengeNgonyama yombuso wobukhosi baseSwatini kwelakwangwane, okuyinto enkulu phela. Vele iNgonyama engeke ibe khona ingazalwanga nguMntanenkosi. Ngakho kumsebenzi waseMabhida awusuzogcwalisa ukuthi sikuhulumeni wezwe, Republic of South Africa, asikho kwi-Kingdom of kwaZulu. Mbukeli osabukela yona Kinobho Heritage TV, zibuya inhlazane zisengwe ingwembe endala. Sindazwe mawubuka nje-ke isasasa elalilikhulu kangaka kusakumenyezelwe kusenziwe iy'nhlelo zokuthi isizwe sonke sizohlanganyela eMoses Mabhida okuyistadium esikhulu eThekwini. Wonke umuntu eyilungiselela ngey'ndlela ezahlukahlukene. Ngaphinde ngabona Msindazwe into engakaze ngiyibone emabuthweni, amabutho esuka phansi olwandle eBlue Lagoon aze ayofika angene ngaphansi kwethanele lapha kuqhamuka sekuqhamuka la kuqhamuka khona abadlali uma bengena egrawundini. Iqhaza lamabutho kuloya msebenzi noma kuloya mkhosi ongakaya, mhlawumbe engathini ngalo Msindazwe? Ngiyaye ngithande njalo ukuthi sibe nokuqonda okuphelele ngebutho
noma ngempi yesizwe samaZulu. Iyona ngubo yesihlalo sobukhosi ibutho. Iwona amafelankosi. Njengoba babengakayana nje mawakwanga uzohamba phansi uyokwenza okuthandayo laphayana laphayana ingonyama ekhona, angiboni ukuthi wawungakwenza lokho ngifuthayo. Ngakho-ke lesiya sakhiwo sebutho esasilaphana sasisho amandla ongeke uwaqede namanje awakapheli, ngoba wonke loya moya waleli abuthe laphana wawuze nje esihlalweni esisodwa koyedwa ohleli kuso njengoba babengakayani. Kukhona lento ke Mageba masikhuluma ngeMoses Mabhida okufanele singayikhohlwa. Ngibuyele emva kancane ngoba yonke into inhle ma igcwaliseka ukuthi ingonyama ubhejana aphuma esiqina umhlomba navukuthi amadoda kwathi ma singena ku-2016 Sindazi. yathi kuphela amakhulu 2 eminyaka ingonyama uShaka yabumba lesi sizwe yathatha isihlalo. Sindazi. Yathi-ke lo mkhosi ifisa ukuthi uyogujelwa awubanga kwaDukuza Angikhona impela ngiyakhumbula. yathi ifisa ukuthi uyogujelwa eMoses Mabhida ngoba yinto enkulu le. Yathi phakathi kwethu akekho yobe sekhona emakhulwini 2 eminyaka ezayo kusukela namhlanje. Ngakho-ke thina esikhona sifanele siwugubhe lo mkhosi, siwugubhisise kangangokuthi wagujwa ngo-2016, 2017, 2018 yawugubha iminyaka emithathu iwugubhela eMoses Mabhida. Kwase kuthi-ke oka-2019 yawugubhela kwaDukuza. Kodwa-ke buka-ke lesi stadium ukuthi iya kuso nje ingonyama indlulamithi amakhosi sesibe naleminyaka emithathu impela uZulu eyobuthana ebonga amakhulu 2 eminyaka ingonyama uShaka yakha umbuso. Wena kaMsushwana asi babe khona la mhlawumbe sithi akusikhona ukuthi sesiyayeka ukusileka nje senzele ukuthi amathole engenyisi anganceli sibuye mangabe sesibona-ke ukuthi sesifanele siphinde sibuye sizogcobheza futhi ngoba khona njengoba ibuye inhlazana nje baningi abajabulayo ngoba baningi abasuke bezodla indaba bangishelele. Siyathokoza kakhulu umbukela ngasekhaya. Sindazi. Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba-ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile lichithwa ingqondo endala yakithi kwamalandela